Ayi cha kodwa bafana seningamane nithule nje la nithule khona ingezwe yasekhaya. Uyabona nje masisi wonke kanje isuke siphelele, umfana usengathenga, umfana usengaqoqa, umfana usengaqonywa. Ngangithembe nentombi yomfana vele iqome engakasho lutho. Ngabalaleli ko quality ngoba kimi nje umfana uyodlala nowabo. NoNdlunkulu wabona efika enkaba ukuthi hayi cha, ingezo eyakhona la enkabination, the first lady of the enkabination, njengoba nibona ukuthi wayesenamathele esho ngenhliziyo ukuthi uyaqala ukuzwa wesilisa onuka kahle kanje. Bafowethu ngisacela nihambene laphana in all digital platforms nifike nidownload ingoma kaSiyanduli yasenkabi niphinde niyilalele stream. Bafowethu uthando lunye kusuke kukhona uBig ZULU ethi shwele inkaba izondi, ethi inkabination bayayizonda ababhemi. Bese kuba umfana wami usuke eminya ngempela ke lapho uStallion. Awushwele inkaba izondi. Ayizondi kabi. Awushwele. Ayizondi kabi.